ngenyanga bathi ubani bathi angazi 2+2 or something bathi angikhulume ngaleyo nyanga. we madoda cha nathi into engizoyisho ngicathi naleyo nyanga ngoba ibonile abantu belisha igama layo. Na into engizoyisho mina ke ngikwazi ukubona yonke into. Azukubona yonke into. Lenyanga bathi angixoxe ngayo umfana nje omncane. Umfana omncane obezisebenzela le emakhaya. Yabo? Obeyisebenzela emakhaya, eyisebenzela futhi abantu basemakhaya. Kwase kufika ke abafana be social media base bem-introducer social media. Yabo? Bathe mabem-introducer kanti vele uyisebenzela emakhaya ubeyigangela njengabantu basemakhaya nabantu esebembonile. Bebuya zama ukuhamba nama channel abanye abantu nane yakhe channel but engathi shu. Eyigangela njengalabo bantu la. So umfana omncane nje kwakuthakatha lokho athi uyakuthakatha kwayikona akakwazi ukuthakatha. Kwakulapha futhi akakwazi ukulapha kodwa uyayidinga imali. Ngenhlanhla ke ngoba uthe ukufuya ke inkomo unazo ke inkomo kodwa kuse umfana omncane ungamboni nje begqokiso komuntu omdala but yena umfana omncane at the end of the day. So ngoba lo mfana omncane ke balasheme akakazi angisukele mina. Abantu abacelile bathi bacela ngikhulume ngaye. Mina bengithi ngeke ngize ngikhulume ngaye because into yabo isuke yafaka nalabafana laba be TV ekuthiwa iNyoni TV. Yabo? Laba abafana basebenza ngecontent. Laba beNyoni TV basebenza ngecontent nje. Yabo? Content sometimes bayayakha, sometimes kube icishe ifanayo, icontent nje basebenza ngayo. So babe sebeqhumana ke. Uma sebeqhumanile kwase kuplanwa isketch. Kwaplanwa isketch ke nalo yamuntu ekuthiwa u2+2 isketch. Naye wajabula ke kuthiwa uzotrenda ngale sketch. Deep down nje akho MC kwaJo wayegula. Deep down nje akho Zilwane, akho umuntu amthwalise kuthiwa Zilwana nabantu isketch. Ngiyamkhuza ke lo mfana engimshoyo ngithi u2+2 ngithi ngicela iyeke lento. Angakafuni ukugxila kakhulu kulento engishoyo. Icelwa abantu ngabathembisa abantu ukuthi I will always respond to i-call yami. Into engizomcela kuyona ukuze abone ukuthi ngiyazi ukuthi sketch. Ukuze ngiyazi ukuthi sketch ngizocela ukuthi inkomo zakhe akazidayise athola imali. Angadlali ikesh ngenkomo zakhe. Ngimnika iclue nje lapha. Bese angifuni ukugeqa amagula, ngiyowageqa amayegoloza amagula. But okwamanje nje ngisamtorchlighter, ngifuna bothi uyingane engakanani. 2+2 la ukhona ngicela abafana bami 2+2 nawe MC kwaJo nani bafana beNyoni TV. Ngicela ningaphinde nidlale lesa sketch ngoba siba confusile abantu. Leso ukuthi khona ogulayo, khona begqilaziwe, khona othakathayo amasimba yonke le yanto le. Angaphinde bafana bami nidlale le yanto. Uma ngabona abafana beNyoni TV belapha ka2+2 beyodlala sketch ngiyodedela amabhomu kina. Angizobadedela manje. Bengabona uMC kwaJo lapha yaka 2+2 eyodlala sketch ngiyodedela amabhomu kina. Phela umuntu awumjezisa ungamqala ngewarning, iwarning. 2+2 deep down kwayiwena uyazi ukuthi yonke le yanto ebuzwa abantu la kumina uyazi ukuthi ayikho. Yazi ukuthi ayikho. But angifuni kube ngathi ngilwa nawe. Ngithi yeka. Sekuthintwe mina phela manje ngoba lento ibuye ikhombisa ukuthi njengoba ngasho ngathi mina ngimela abantu and njengamanje mina uking. Mangizokwenza imisangano la ikhombisa ukuthi ningithatha kancane. Ngisancane. Angeke ngithi ngisuka nje ngibe ngidedela amabhomu kubantu. Kodwa MC kwaJo la ukhona. Khuza le nyoni yakho. Leyo 2+2. Khuza le nyoni yakho. Khuza le nyoni yakho. MC kwaJo khuza lezi inyoni zelokhuzana zelokhuzana zeNyoni TV. Khuza lezi inyoni lezi. Khuza nani? Khuza nani? MC kwaJo angakafuni ukukhuluma. Kodwa bengakhuluma
wena uyazazi uyicelebrate wena MC Gwajo ubig kade usebenza nezinyanga mase ngikukhuzile mfana khuzeka ngoba ngifuni ngelinye ilanga kuthiwe ngiphazamisa umsebenzi wenu khuzeka mfana wami khuzeka mfana wami wena 2+2 aphinde nje sikubona udlala lesi yasikesh beke wasidlala kobe usungisukelile ngeke ngilongena emsebenzini wakho kakhulu ngoba uwenzele emakhaya uyidilela nabantu basemakhaya ngeke ngene kuona mawungangazi wena 2+2 ngibuze kulabafana beNyoni TV mawungangazi ngibuze ku MC Gwajo mawungangazi ungibuze ko Siguja ngizomthola ukuthi kuba but ngeke ngivele nje ngisuke ngidedela amabhomu amangaka ngaqalanga nginikeza i-notice because kunabantu abazidididi ebese beqala ukufuna ukukholelwa ukuthi ngileya sketch siyiqiniso amasimbe sketch lawo khuzwa yimina amasimbe sketch lezidlala amasimbe sketch angazi noma nabona ukuthi lemhlabeni umphakathi uyilima yini umphakathi manje nibuya nikhohle ukuthi yimini omele umphakathi la ufika ungasa understand because lento yakamoya isegazini kimi ngiphendula abantu because ngeke ukuthi abantu bangicele baze badlule ku100 bonke bethi ngikhulume ngalento ekuthiwa kunenyanga ekuthiwa 2+2 baze badlule ku100 base ngiyathula ngeke ngize ngithule kodwa na abantu ngicela bangilinde njengoba ngithi bangaphinde basenze lesa sketch beke basiphinda ngiyohlala ithonto nani ngonichazela ngize ngimchaze into ebengafuni ukuyizwa ngalo yamuntu lo sengimcheke ngayo yonke indlela umdlalo umfana omncane futhi zona inkomo nazo inkomo ngazi ke mhlawumbe ukhona uzothini omunye khona ke uVictor Ndlela uthi khoma king uthi khuluma my king ngicela unginike ithuba wevusi nginike ithuba mfowethu sibabheke ukuthi ithini comeback beke basidlala esinye isketch ake basidlale bethi bayangithwalisela ake isuke iNyoni TV lapha ake basuka MC Gwajo baye lapha ake asuke uyena unyanga lo 2+2 athi uyasiphinda nenkani isketch ngeke ezwe ngami akayenze lona akayenze behla ngiphinda kodwa bakhuzana ukuthi nya mabethi nya nami ngizothi nya mabeqhubeka kodwa mina abantu nje mina mfunde mina kuze kusuka umuntu athwala ikhanda ayolahla imali yakhe komhlaba yalingana ngoba nakhe idithwe isketch umnikazi wesketch akaphumela obala asho athi King Bhaka uyadakwa akasho athi ngiyadakwa akasho athi ngiyadakwa noma asho nje athi ayikho lento ka King Bhaka akasho kanjalo khona nizobona akasho makuthi ubusuze waya wena la okwakho phela nawe lo futhi ngiyacela abantu ukuthi uma sebegaxelile la begaxela khona akona umsebenzi wami ukulandela imali owagaxela ngayo enyangeni mina ngikhiphisa inyanga imali size wayinika wena ngiyoniphatha phela mina ngingakukhanyisela ukuthi ungakwenzi mawusuze wagaxela ngeke mina ungizwe mina ngithi ngiyokhiphisa inyanga imali ngoba ugaxelile wena uzofike kumina uthi waro joy inyanga osibani bana ngihambe hayi ngiyona phela inkabe mina ngicela ngakufakela wena mafuna impatha nangisikisi ngiyoniphatha kodwa nje mina kwami ukubhekisa ngikutorchlight bese nawe ke uyabamba mangabe uzokubhekisa uyithethe uclever mase ugaxela uthi uzobiza mina xela ke ni17 mina ba loni ukulakho phela yabo so nje asibambeni lana ke manje njengoba sengithe stop baba ngisho idlozi baba likunika iwarning iqala ngisho uNkulunkulu akavela kushaye nje qala kunikeza iwarning just ngithe stop ngathi abangasidlala isketch and beke basidlala esinye angithi baqala ngesinye somfana kwakuthiwa uselala nezilwana athwale ngazi kwakuyisketch leso eduze kwalandela sekuthiwa MC Gwajo seyagula uzohlawula ngenkomo isketch leso sengithi ke ayimeke manje we mina ngongada mina into engiyikhuluma la ngisuke ngiyazi ngikhuluma into la mase ngiyajika yabo nabanye ngibakhuze kanje bese yakhuzeka umuntu oba nenkinga yilothi mangimkhuza
angakhuzeki. Uyabona bangakhuzeka umuntu iyasuka and ibika yasuka kusuke kuzogcina mina. Ngoba imina phela onamandla, imina nedama. Imina ugobela wami uNkulunkulu, mina ogobela wami akuzona izalukwazi mina. Khosarukwazi ugobela mina kimi. Owami ugobela uNkulunkulu. Mnini wamandla wonke ugobela wami ke loyo. Yabo. Ugobela wami lo. Mawuthanda ukuthi dama lingasho ubusika nehlobo baba. Ebusika uzolifica ehlobo uzolifica. Ngicathi bonke laba bathe angikhulume ngendaba ka Dr 2+2 loyo sebezwile. Kwadlalwa iskesh. Ngokomthetho nje nginqina ukuthi ngithi akaxolise kubantu ukuthi uba confusele ngeskesh ngeke ngikwenze. Into engizoyenza ngithini? Ngithi bangabe sasidlala. Stop. Must come to an end. Nina ke ngigadeleni ke phela ukuthi bayasiphinda yini. Beke yasiphinda ke ngeke ngisayilethi warning.